Greetings everyone, sanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This is your brother and your friend, a father to some, Enos Nxumalo, all the way from Kwantaba Dilika. And that is a non-geographical place. Nawe la ukhona eKwantaba Dilika, unje ubungakazi. All right, angihambi ngedwa namhlanje. We are want to we will share with you indaba kaMoya oNgcwele, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Mhlawumbe angathi uNkulunkulu uMoya oNgcwele, ake ngithi nje so sixoxa ngoMoya oNgcwele. Angihambi ngedwa, ngihamba no Dr. Herbert Mncube, all the way from United States of Ulundi, Durban, South Africa. I know Durban, KwaZulu Natal. KZN, yeah. KwaZulu Natal. Wonderful, wonderful. Man of God, greetings. Thank you. Ngiyabonga, Bishop. Zwide, ntaba dilika, siyadilika namhlanje. Brasa Khaba. Yes. Usho kahle uthi ziyadilika namhlanje. Yes. Nezakho ke ziyadilika as Bishop Mncube has declared ukuthi intaba ziyadilika. So uNkulunkulu usenzele umusa with this wonderful great man of God. Yes. This is a seasoned man of God and usebenze namadoda kaNkulunkulu ahlonishwayo, aziwayo, under the umbrella ye Apostolic Faith Mission. Let me not hold you back. Yes. Who are you? Tell our viewers. Yes. Yeah, oh, njengoba seshilo Bishop uZwide, umfundisi uMncube ushilo ke wathi ngiqhamuka oLundi, ngiqhamuka oLundi under i-umbrella ngokuba ordained, nga-ordained Apostolic Faith Mission, but ngokwe ministry ngahamba as a crusader, Bishop. Nawe mbuki, kukhona abayibonile ministry yami ngisahamba as a crusader, nga-travela kuyindawanyana engeke ngizibale la, ziningi nokho umuntu special uNkulunkulu amsize ngayo, especially nje South Africa, kuma provinces ngihamba as an evangelist. Kwase kuthi, Bishop, I think singiyawukhohlwa unyaka la i-ministry yami yashintsha khona eBushbuckridge, indawo kuthiwa kuse Greenville, ila i-ministry kuyashintsha khona, uNkulunkulu ekhuluma nami specifically. Bushbuckridge seMpumalanga. Yeah, ise no ise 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 Bushbuckridge. Yeah, Bushbuckridge ise Limpopo. Ikwi-border yeLimpopo. Yeah, i-boundary yakhona ithi idle Mpumalanga, Limpopo. Limpopo, yes. Yes. UNkulunkulu ayishintshe ministry yakho. Yeah, wayishintsha ministry yami. I don't forget that day, beku 3 ntambama, ngizoyoshumayela ntambama kwi etendeni ebesilisebenzisa ne-team. Ngizongena ngabo 6:30 to 7. Wakhuluma nami ngo-3 ukuthi angitsheni ibandla. Ngila nje, Bishop, ukutshena abantwana bakaNkulunkulu all over the world ukuthi uNkulunkulu ungithumile ukuthi ibandla likaJesu ilithengile inkosi, Bishop, ngegazi layo, noNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wayo wakhe. Kwase kuthi uNkulunkulu Baba noNkulunkulu iNdodana noNkulunkulu uMoya Ingcwele bazinikeza ama offices okufunctiona. Come on. Yes, if uNkulunkulu ezokwenza something, ezodala uAdam, embeke ensimini yase-Eden, amenzele uEva, wayese ofisini God the Father lapho, Bishop. Yes, kwase kuthi uma sebexabene uAdam noNkulunkulu ngenxa yokona, washintsha uNkulunkulu, wakwata, ngoba kukhona iculo engilithandayo elishiwo, ungixolele, ngiyazi ukuthi awuzwani nalezi zinto, Bishop, since ngisondelane nawe. Kodwa ke mina ngibuye ngiyithande khonto eshiwo uprofessor umfana waka Z lapha eMlazi, uthi wombhasobha uJehova unolaka. Yes, God the Father indoda enolaka. Uwahleka kancane uproducer. Akazi nanokuthi ukhuluma ngobani, akazi nanokuthi ukhuluma ngani. Mina bakithi, inkosi yami, ngilalela into eyodwa nje. Yes, so God the Father indoda enolaka and akadlali. Wanquma ukuthi no, siyaxabana nomuntu, sesiyophuphisana njalo, abathela amanzi, ababulala, ababhubha. UNkulunkulu Baba, ioffice likaNkulunkulu le-Trinity of God ewuNkulunkulu uBaba, kwahlelwa yena futhi uNkulunkulu Baba kuMoya Ingcwele bengale noJesu sekuNkulunkulu ewulizwi ekuNkulunkulu Baba. Kwaplanwa ukuthi umuntu umfanekiso wethu kumele sigcine simlandile. Kwaplana ke yena futhi uNkulunkulu Baba bevumelana nendodana. Ngiyakhumbula kuthiwa incwadi zavulwa, za introduce, zathulwa ukuthi ubani ozoyithatha hamba olanda abantu emhlabeni, Bishop. Uthi ku chapter 5 verse number 9, bahlabelela igama encwadini eSambulo, bahlabelela igama elisha, bathi ufanele ukuyithabatha incwadi nokunamulula impawu zayo, ngokuba wahlatshwa, wasithenga ngegazi. Wasithengela, wasithengela uNkulunkulu uBaba ezilimini, emindenini nasezizweni, kusho ingilosi ku chapter 5 encwadini yeSambulo. Haleluya, hey, wangithinta kwencane. So now ngiyayithanda le yokuhlela yokuqhamuka uxoxa ngama office, because ibandla uJesu walithenga ngegazi lakhe elithengela uyise. Ingakho lithi izilongozi uyakulipresenta to the Father linjengomakoti ongenasihla futhi ongenambimbi. Because Jesus did not buy the church for himself or to himself, kodwa ke waselithengela uba into esiyithandayo ukuthi ibandla uJesu waselihandlisha uMoya oNgcwele. I like that. Ilapho Sikwi season noma sisesikhathi dispensation, yeah. Yeah, sikwi dispensation now kaMoya oNgcwele. Ngiyazi le isiqalo, I love isiqalo sakho, Bishop. Singenza sigcine singafikanga la kuMoya oNgcwele uma sisilandela indaba yokuhlengwa komuntu, the atonement and everything, but ke sise usukayivala kamnandi. Wabona, jikjela esambulweni straight. Sithengiwe elimini, sathenga emndenini, sathengwa einhlangeni, sathenga ezizweni, sathengwa ngegazi likaJesu, sithengelwa uBaba. Yet uJesu, according to chapter 4, chapter 14 from verse number 16, encwadini kaJohane, uthi uma ningakhathazeki bazalwane ngumsabatha, uthi uma ningithanda, gcinani imiyalo yami. Uthi khona ngiyacela kubaba aniphe omunye umthokozisi ohlala nani kuze kube phakade. Uthi nina niyakumazi, izwe ngeke limazi ngoba uhlala kini, uhlala nani. So ke that's a man that, okanye angathi that's a man, ake ngithi uMoya oNgcwele uyena simnikeziwe uma sithanda uJesu. Ngifuna uBishop ayixoxe ngendlela ayinikezwa ngayo eBushbuckridge. Yes, baba. Ngibo ngiyabonga, Bishop. Ngiyabonga, Bishop, indlela o ohandova ngayo. If ukhuluma ngale ndoda uMoya Ingcwele, I was blank, bengicabanga ukuthi uyisivuvu mina. Bengicabanga ukuthi indoda nje uyisa abantu phansi, kubhuquzwe, kuba kubanga kubange kumsindo. Sengiqalile ngaresponda kwi calling yakhe, ungifundise enye into ukuthi uNkulunkulu ngqo, kangangokuthi, Bishop, ugcine sengitshena yena uMoya Ingcwele, uthi yazi ukuthi Herbert, even uNkulunkulu Baba adala umhlaba, I was there. According to chapter 1 verse number 1. Yes. Angithi ngizolokhu ngenza njalo nje. Yes, uyona wayehlenyuka, that Holy Spirit upon the water. Yes, verse number 2 in fact. Yes, Uthi umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu phezu kwamanzi kwamanzi, yes. amaningi. So ngaphandle kwakhe akudalwanga lutho, njengoba na chapter 8 encwadini eZaga ethi methu mevela uJesu ngokuhlakanipha kaNkulunkulu, athi uNkulunkulu wangidala ngokuqala kwendlela yakhe yasemandulo, ngaphandle kwami uNkulunkulu akenzanga lutho, which means uNkulunkulu akenzanga lutho ngaphandle kwezwi, uNkulunkulu akenzanga lutho ngaphandle kaMoya. Yes, exactly. Yabona? Exactly. Kumele siyilethe ibalance. Ake but la ku chapter 1 verse number 2 ku Genesis sibona uNkulunkulu ehla enyuka uMoya oNgcwele phezu kwamanzi amaningi, elindele ulizwi Izwi ukuthi akhulume. So which means ayikho indaba kaMoya oNgcwele, akuyona indaba yeTestament elisha kuphela. Exactly, baba. Thank you, sir. Yes, Carry on. baba. Yes. So wangitshena ke lapho eGreenville la uNkulunkulu ayengenzele khona umusa kakhulu kulaba abazalwane. Wathi angitshena ibandla ezili respecta kumbe li honora lihlonipha uNkulunkulu Baba kakhulu, umthengi wabo uJesu, bathi osithengile ngegazi lakhe, wahlanza izono zethu, sathethelelwa, esiyikho nokuba siyamukeleka kubaba, simbize ngokuthi ubaba uNkulunkulu is because of the blood of Jesus. As simhlonipha uJesu, naye kwi-office lakhe uMoya Ingcwele akakuthola ukuhlonishwa, because even uJesu akenzanga lutho, Bishop, Ngaphandle. Zingakahlangani ngesikhathi eqeda ukubhabhadiswa lapha ya emfuleni John chapter iJordan 1 verse ya number 29. emfuleni iJordan, yes. Matthew Yes. chapter 4. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Khuluma nawe. Yes. Wathi mayehla esekhulumile uNkulunkulu, wathi le indodana yami izweni, kwabonakala isimo sejuba sehlela phezulu kaJesu. Hey, lapha. Lashintsha, Bishop, iwundlu likaNkulunkulu lakhahlela amatshe lenyuka seliye emthandazweni, kwavuka lento ingamandla mayifika kumuntu u2 weak. Kukhona into engiyithandayo ngibuka kuPetro lapha, ube weak loyamzalwane, kwamphika uJesu, kodwa uthe sebehlangane nemfihlakalo kwasha ama-gospel Elaba. Ngosuku lwePentecost wama ngesibindi wathi lo nimbone emile, yeah, lo nimbone emile namhlanje ephilile, ume ngegama lalo Jesu nini enambethela, Enambulala. Enambulala, yes. Thank you. So ngisho ukuthi once yafika lento inikeza amandla, uMoya Ongcwele once wafika kumntwana kaNkulunkulu umnika amandla okuhamba nokuma kwinsindiso yakhe. Uthi ke mayikhuluma noMoya Ongcwele uthi batshene into engifuna kuba ukuthi ngihlonishwe and bangirespect. Two, uNkulunkulu unginikeza i-chance enkulu kunawo wonke ama-offices kaGod the Father, the Son the and the uJesu just only 33 years, because eyakhe yayinzima, ebuhlungu, kodwa iphelele. Simuzwe sethi nje it is finished. Hey, ay, ay, ay. Wayiqeda. Then kwasekuqala ke lo wenza i-hand over, wenza sure uJesu ukuthi wenza i-hand over kuMoya Oyingcwele. Uyabatshena ukuthi ningaqali niphume emzini ningakembathiswa. Imthanda lapha ku chapter 14 kuJohn. Uma esethi yena uMoya Ongcwele uyokukhuluma nga Ngami, yes. Akayi kuthatha kokwakhe. Yes. Sobra sakatha. Now uyayibona lento ukuthi ubekiwe ubaba, God the Father, and then ngoba uwumoya, ukuba besinesikhathi sobuke ngelinye ilanga soxoxa ukuthi uNkulunkulu Baba ngaye siyabhubha. Siphupha impela. Ngaye siyaba nokuphila okuphakade, kodwa kumele sibe namandla, sifuneka sibe ngo-Enoch, some kind of Enoch, expected, some kind of Elijah. Futhi Elijah waye-weak, wazosizwa ingilosi, but now through the Son we are saved. Ngimthanda uJesu mesezo hand over kuMoya Ongcwele lapha ku chapter 14 from verse number 16 kuJohn. Esezothi uJesu, nina niyakumazi, he will be with you and he will be in you. Yes, baba. Sesizoya lapha la osho khona chapter 1 verse number 8 incwadini ezenza abapostoli. So now and then mesethi he will convict the world of sin. Yes, baba. Yabona, so uyena okuphendula abantu, uMoya Ongcwele. Abantu abaphendulwa uJesu, ngiyazi zangishaya nini. Kodwa it's a point. Kodwa abantu baphendulwa uMoya Ongcwele, ngoba uJesu, we release him as a word, and then when you open your heart according to 321 encwadini yesambulo, and when you open your heart, uthi mina nobaba siyongena sihlala. And bangena kanjani? They are not physical, they enter through the Spirit, and then they will guide you, and then uthi yakunihola Futhi yakuniholela eqinisweni, kulo lonke iqiniso. Bishop, ingawe lento. Yes, yeah, baba. Yes, sir. No man, as from there ngise Greenville nga wangicacisela ke, ngaqala lapho ukuyipractice lento, ngacomply, ngamiyekela ukuthi akaqala asebenze. Ngibona umsebenzi olula, Bishop, kaNkuluNkulu if uncike kuyena. Yes sir. Wenza yonke into, uhlakaniphile, ngoba into engayibona mayifika kumuntu nengitestile la behamba khona ukuthi mayifika phekwekholwa kune sense ehlala ivalekile uma ikholwa lingakahlangabezani noMoya Ingcwele. Balaleli, ningathuki uma ethi uma efika phezu kwekhona. Ngiyayithanda le. Ngoba uma esanathi unjengamandla, uma ekithi is an indwelling, but uletha i-conviction, usikhombisa uyila usikhuza khona. Ila asibonisa. Powerful, yeah. Kodwa uma esephezu kwekhona, that is another dimension now, ngoba uchapter 1 verse 8 uthi khona niyokwamukeliswa amandla. Amandla uma uMoya oNgcwele sekufikile kubi khona phezu kwenu. So ungayiconfuse yokuba nathi nokuba kithi, in us, nanokuba phezu kwethu. Phezu kwekholwa is for the ministry, phezu kwethu ukuthi it's for umzalwane, for with us is to bring ukuphenduka and nokubonakaliswa kwamandla. Exactly, baba. Ngiyabonga, Bishop. Ngiyabonga, Bishop. Uma usasho kanje, umsebenzi ubelula, ngincike kuye and ngiyakuhalela ukuthi anga-honorwa, ahlonishwe kulezi insuku zokugcina, because usasho, Bishop, ukuthi uyena ophendula abantu. Ngake ngaze ngadlinza, manje ngiyadlinza nje ngokuthi u5000 kuyena kwaba isemona yodwa yendoda. Yes. Uyabona ukuthi igcwele amandla, then lento ihamba yakho. Kanti uJesu uJesu was not here to ukulokhuza ukukhanda ibandla. He was here to lay foundation ngegazi lakhe, then after that amise isekelo lezi. UMoya Ingcwele athi mayesefika akasuki isekelweni zikaJesu, kodwa uextend, ngoba nayinto engithanda, Bishop, ngoMoya Ingcwele, uMoya Ingcwele uextenda into eyenziwe uJesu, ayenze beningi. Kanti uJesu wa lay foundation ngegazi lakhe, then just only 33 years. Sesingekho isidingo, Bishop, sokuthi ahlale isikhathi eside, ngoba wayezolay foundation, wachitha igazi lakhe, wabathenga, wababuyisela kuNkulunkulu, waconfessa uThixo ukuthi usembonile ukuthi bathengiwe abantu ngegazi lakhe. Naye waze wavuma uJesu, wathi, "Now it's finished, sengiqedile." Now into engifuna ke, Bishop, abalaleli bayazi ukuthi usathinta ukuthi uMoya Ongcwele uyena olanda abantu abaningi, uyena olanda abantu abaningi. uJesu singathi uyisehluleka akasoni, wawenza umsebenzi waphelela, inkosi yami, kodwa ubeka ifoundation. UMoya Ongcwele mayifika uya extend. That's why ibandla kubalekile ukuthi ibandla limdedela asebenze ukuze alenzele umsebenzi elingeke ibandla, Bishop, liwenze, nabefundisi abangeke bazenzele wona. Yekelani yena. Ungubani? God himself ebuthathwini bukaNkuluNkulu: God the Son, God the, I mean, God the Father, God the Holy Spirit, God the Son, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ubuthathu bukaNkuluNkulu lobo. uNkulunkulu ngokupheleleyo. Ya, bafana exactly. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana uJesu, uNkulunkulu uMoya Ingcwele, bayinto eyodwa. Uma bezofika emhlabeni bafika ngokwama offices abo, kodwa besasebenze, besasebenza into yabo eyodwa, ngoba simuzwa noJesu ethi, "Petro, mina ngikubaba nobaba ukimi." Angazi ma, Bishop. Yes, yeah, no, njalo uJesu khona indoda beyikhomba ingabonakali, athi ikuye naye ukuyo. Yes, noma efika phezulu kwencwaba lika Lazarus, uJesu kuzwakala ikhuluma nenye indoda elithi iBhayibheli wezwakala ebubula kumoya, because belingakafiki usuku lwePentecost. My God. Bekungakaziwa ukuthi kukhona into ukukhuluma ngezilimi. uJesu basesekhona, bathi nje ababebuka bathi wezwakala ebubula kumoya. uJesu bekakhuluma naye lo Moya Ingcwele ukuthi akehlanga uJesu, kwehla yena uMoya Ingcwele, waqonda ngqo la khona khona ulokhusana uLazarus. Angazi, Bishop, noma ngisho zona. I'm with you. Yes, wehla ngqo waya la kuhlezi khona uLazarus, afe khona. Kwawuyena uMoya oNgcwele owenza izinto. Now, uma esengaphezulu uJesu, uJesu siyakhuluma, usebenzisa ubuzwi lakhe ngoba uyizwi yena. Okay, ngenye indlela uthi izwi labizwa uLazaro, umoya wahamba wayorestore, wabuyisela umphefumulo emzimbeni ofileyo. Yes baba, qonde lokho baba. Two offices in one place. Bonakala umuntu eyi-one. Kodwa the office of the word called and the office of the spirit gave life to the dead body. Exactly baba. And the dead body came out of the tomb, jumping, folded, responding to the word by the power of the spirit. Yes baba. Thank you. Carry on. Yes. So angazi Bishop man, mawukhuluma ngoMoya Ingcwele, uma ibandla, ngoba esiyikho manje siyikho ngaye, nokuba sayithola nathi thina amaZulu siyithole ngaye, otherwise we out, sasilahliwe, singabalwa, sibalwa nezinja ngaphandle kombuso kaNkuluNkulu. Kodwa ngeconviction yamadoda ahambe phambi kwethu Bishop, yes, engafundile, engazi lutho kangako nangeBhayibheli kuma Bible colleges, kodwa ephushwa uyo uMoya Ingcwele. Siyambonga uNkulunkulu kulesi sikhathi ngoba sekukhona ukuhlola izwi, sikubheka ukuthi lokhu kubenze njani abafowethu bakuqala ababesezwini lenkosi nalaba esinabo abala kulesi sikhathi. How can one receive the Holy Spirit? Phinda Bishop. How can one receive the, umuntu angamamukela kanjani uMoya oNgcwele? Okay. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukungibuza umbuzo onjalo. Because ngikubonile and ngimbonile bememukela abantu, nami ngimemukelile. Ezumukela uJesu, uJesu kuba khona ushumayelayo uzwe. Ukholwe ukuthi zingathethelelwa izono zakho makungena yena enhliziyweni yakho. Umvume ngomlomo. NoMoya Ingcwele futhi lokhu kwenza, lokhu kaJesu kwenza ngenkolo, by faith. Lokho nokaMoya Ingcwele futhi ukwenza by faith. Ingakho ngijwayele ukuthi ngithi into engenza ngibe convict, ngabe ngibe convinced and ngibe convicted ukuthi uMoya Ingcwele naye une date yakhe afika ngayo. Uvele kuyezwakala ukuthi wafika ngosuku lwePentecost. NoJesu unosuku lokulokhuzana lokufika kwakhe. NoNkulunkulu Baba bekunosuku lokufika kwakhe evakashela uAdam noEva. So uyamukelwa umvumo uthi Moya Ingcwele ngicela ungigcwalise. Yes. Vele kuyisipho sethu, akudingi nokuthi uze ubulokhu umcela. Once washo njalo noma kanjani uyangena kuwena. Ya, ngoba ngibuziswa ukuthi ngifuna nokubuza umbuzo othi angaqinisa umzalwane owamukele uJesu ukuthi umamukele lo Moya Ingcwele, ngenxa yokuthi ku chapter 1 verse number 12 encwadini kaJohane uthi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So now lento ayisho ukuthi wabapha ama-muscle, ikhwepha sokuzabalaza, kodwa wabanikeza i-right. Ngiyabonga baba. So la mandla ahlala kuye. Ngabe si right no uma sithi umzalwane once wamukela uJesu umamukela uMoya Ingcwele? Yes, ikhona i-ideology kumbe ikhona ama teachings anjalo. That's why ngithe Bishop angifuni ukungena deep kulokho. For example, kunjengokukhuluma ngombhabhadiso, type of the baptism and what what what, idala i-conflict kubafowethu. Mina engingakusho, ngizokusho lokho uNkulunkulu anginikeza khona, ukuthi as kune date yokufika kaMoya Ingcwele koPetro kade bephika ngayizolo, wafika nomzalwane, kumele ayikhombe idate ukuthi sahlangana ngale date naye. Njengoba kune day of Pentecost. Uma ngizwa ngikhuluma nge-date, ngikhuluma nge-day of Pentecost. Okay. Nawe mzalwane une-day, kungathi uma kufika uJesu enze iservice yakhe, ahlanze izono zakhe, akuthethelele, ngoba abanye, bishop, bayadideka umuzwa i-cleansing, ngoba igazi likaJesu is very powerful and strong, bishop. Ngokwazi kwami li-strong. Uma likuhlanzile uzwa amandla engathi ungafakaza, wonke umuntu ungamdonsa la afane nawe. Kodwa uzothi uqhubeka ukuhamba hamba, ukuhamba hamba. That's why ematendeni besithola abantu abamukela uJesu etendeni, bahambe nathi, kusemnandi, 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 kodwa iphatha phatha phatha, umuntu athi go back ezonweni zakhe, bese kuyi-space ebese simsalele lo mntwana kaNkulunkulu ukuthi athole i-helper. Oh yes. Yeah, athole i-helper, kungena umoya ongcwele amlekelele, akwazi sesihambile, asala aqhubeka nawo umoya ongcwele emgadile, emgayida yena eyedwa. Bishop, ngizwakala kahle la? Ngiyakuzwa. Yes. So that's why abantu bezoyidida, bezoba umnandi bamandla egazi likaJesu, athi umuntu ayisenginaye. No, kumele ukhombe as uJesu umkhombe. Kunjengentombi, bishop, mawuyishela kufuneka isho ukuthi ngiyavuma, noma ungayiboni ibhala phansi ngonyawo, ukuthi ibhala phansi ngonyawo kusho ukuthi eyakho. Hey. Ngiqamba banga, bishop? Awuzokubopha la ifoni. Yes, yabo, yakufuneka ulwele mama, uma awuthi ukulwela ukuthi ayisha ikhiphe igama. Thank you. Uyangizwa? So now, which means abazalwane asinga i-baptism kaMoya Ongcwele asingayi assume, asingayithathi ngokuthi samukele uJesu ngakho sesinomoya ongcwele. Ingakho akade behleli ethempelini Yes, baba. abahlala belindile, wathi hlalani nilinde nize nembathiswe amandla kaMoya Oyingcwele. Ongcwele. Elimuzwe. Yothi bese fikile phezu kwenu, niyakuba ngofakazi eJerusalem, Yes, baba. eJudea, eSamaria and kuze kube sekupheleni kwezwe. Ngiyayibonga lethi, but what can be the proof? Ngoba mina njengoba nje ngumuntu abadilile, singathi mesiphenduphenduka khona la endlini, Zisho isho. Uze sekukhala naloya, uze sekukhala naloya, loya umbone seqhaqhazela, loya umbone seginqika, ebanjwe amandla Amandla kaMoya. kaMoya Ongcwele. And then ngabe lo muntu yini ayidingayo ezoletha isiqiniseko Hey man. Sokuthi impela akahlangenanga nje, kodwa uze wabhajadiswa, wambathiswa, wacwiliswa? Khuluma, bishop. No man, iyangithinta because it's my life le nto man. Ya, impilo yami. Speak to them. Ya, ngibonile. Ucela lo mzalwane. Ya man, ngibonile. Lento kuyiqiniso ukuthi ukuwa phansi nokungawi phansi kwehlukile. Kuyenzeka uma umoya ingcwele efika kuwena kuyise phansi, kuyenzeka futhi angakuyisi phansi. Kuyenzeka into engayinothisa mayifika kuwe ezumukela uJesu ngolimi, naye into adila nayo, udila nolimi naye oluyisitho esincane olubhubhisa umhlaba wonke. Futhi eluphilisayo umhlaba. Eluphilisayo. Uma efika, kaningi ngibone uma efika, ufika libambe, alukhulumise into ethandwa uye, not language, because i-language and tongues akufani. Language, I can teach you ukuthi khuluma isiNgisi kanje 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 kanje, ama what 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 nama what what what, kodwa if isikhuluma ngama tongues, uyena umoya ongcwele ukunikeza i-utterance kanjani na? Indoda kaNkuluNkulu isuke isetshenziswa uNkulunkulu, abantu bewa phansi, yona kuyenzeka ukuthi igcwalisiwe ngamandla kaMoya Ingcwele, isevisa ngokweservice uNkulunkulu ayinikeze yona, ayinikezile yona ukuthi isevise kubantwana bakaNkulunkulu. Ukuthi abazalwane bawile phansi, kuyenzeka uma bevuka bavuke bengagcwalisiwe, ngoba kahle kahle indaba iphakathi komntwana kaNkulunkulu noMoya Ingcwele, ukuthi bayavumelana yini. Ngoba inkinga, uMoya Ingcwele mayesefikile kuwena, kunezinto akuholela kuzo, ezinye ezibuhlungu, ezikuqinisayo, zikukhipha emndenini, zikhipha kubangani, zikhipha kwi-lifestyle. Ukhuluma izinto ey'ningi, efuna ukusala controlled, controller phe kwempilo yakho, mlaleli. So kubalulekile ukuthi ukulwela ukuthi Umcele uma usumemukela uJesu, ungaqali ngomoya ingcwele, ngoba ngeke eze umoya ingcwele engafikanga uJesu. Abaphikisani, into eyodwa, bayasebenzisana. Kuqala uJesu ahlanze akorobha qede ngegazi, then sunelungelo lokumcela umoya ingcwele. Akasho akazungena ngokuthi wena uwe phansi, uzongena ngendlela azongena ngayo, kodwa uzozwa mayisengenile ukuthi no, kukhona eyenzeka kumina. For example nje, I can quote impilo yami. Mina ngangingazi ukuthi khona lento, ngangiready ukuya emaphoyiseni ngiyoziqashelwa, uyabo. Wasebenza. Ngingedwa erumini ngiyibhemela umhlulo ugwayi, ngibhuquzwa nje Stevenson, yabo. Stabadaba. Ya, singishikashika, then ngathandaza sengimemukela uJesu ngingedwa, kungekho umuntu oseduze kwami. Ngathandaza ngisho, ubaba wethu osezulwini, ngingakwazi nokuthandaza imithandazo emikhulu. Phatha phatha, kwakhona indoda engathi ngibeka isandla la, ngazi ukuthi ubani leya nto. Ngawa phansi, ngarola phansi kombhede, kwagcwala umjuluko kagwayi endlini. So after that, uma sengisukuma, umngani wami esewulayithile ugwayi, sesibhema, uthi nasi Stevenson, bhuti, sengibhemile, bhema nawe, njengoba kade kuyinto esijwayele ukuyenza la. Uma ngithi ngiyawuthatha ugwayi, ngizwe ukuthi sekukhona into ewuchithayo. Ithi once wathi wafaka leyo nto la, then ngiyakushiya lobo mnandi obuzwayo, ngeke uphinde ubuzwe. Kwadinga ngikhethe ukuthi ngithatha ugwayi engade ngilwa nokuyeka noma ngiqhubeka ne-Stuyvesant lesi. Nganquma ngenxa yobumnandi, bengi ngizwa ubumnandi. Imnandi mayifika kuwe le ndoda. Ngizwa ubumnandi bokuba kulento engeke ngiyisho ngalelo ngaleso sikhathi. Sengiyazi manje ngoba kumoya ngangayazi. Outside the walls of the church. Definitely. Bishop, nginento chapter 10 encwadini zenzo abapostoli, nxa umoya ongcwele efika endlini kaCornelio. Fika uPetro endlini kaCornelio. Ngenxa yesikhathi, uma bengenxa yesikhathi benzokubuza, kodwa sengiyaxoxa. Ya, ngiyakuthanda ukubuzwa. Ngida ngoba funa ibandla, funa abazalwane basale, mfundisi Bishop Umncobo, cishe mfundisi uJaca, ngiyambona, funa abazalwane basale ngoba kukhona iorder elethwa abazalwane nabafundisi, bathi hayi, kumele uqale usindiswe, ubhajadiswe ngamanzi, masuqhuphule ebhabhadisweni ngamanzi, bese uyakhonza, masukhonza and then ke bese ke uyabhabhadiswa ke ngamandla kaMoya Ingcwele. Awukwazi nje ungathi ufika nje ububu usubhabhadiswa ngamandla kaMoya Ingcwele. Kodwa endlini kaCornelio, lithi izwi lenkosi, sekwenzeke konke leya lokho kwenzeka, uCornelio wathumela ukuthi kuyolandwa uPetro. Amadoda ahamba ayeJopha ayolanda uPetro endlini kaSimon. Yes, baba. Lithi bafika oPetros, bathi besakhuluma, beshumayela, besakhuluma. I like that, yeah. Santa ya abantu ababeqala ukuzwa nqa ngevangeli, abagcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele same time, which means lento ithi, can one receive Jesus now engaka confess, agcwalise ngamandla kaMoya Ingcwele? Yes. Angazi uma ngaphola, Bishop. Yeah, go ahead. Yes, lento le ngiyibone ngo-1976. Ngimdala kuzwela. Yeah. No, bengisemncane, ngiseyikhindeni, ngifake ikhinde, ya. Ngibone ngo-1976 la i-altar call bengabizwa khona. Ingane eklasini bezirola, bagcwala, bazogcwala yonke le ndawo phandle, ba umuntu urola, umukela uJesu khona lapha, azimukelele uJesu khona lapha, agcwaliswe Under the khona. influence, Influence of the Holy. Angithi ke ngiya kulapha no chapter 14 16, methi uya kuba nani, leli gama lithi nani, which means he will be with you. Abanye brasaya abazukwazi, kodwa ngenxa kaMncube omile, ongahambi yedwa, ohamba nomoya oyingcwele, umoya oyingcwele onguNkulunkulu ebuNkulunkulwini bonke buphelele. Okapasaya, o cover every space and every area. And then the Bible says he's known as an omnipresent God. Now abantu babuka umncube umile, kanti umncube uhamba nomuntu ogcwalise yonke le ndawo negceke. Definitely, baba. Seli-covered. Then njengoba uthi uyibonga ngo-76, iy'ngane zamukela uJesu, zirola phansi, abantu bamukele uJesu under the influence of the Holy Spirit. Of the Holy Spirit, not just because of the preaching, ngoba khona amadoda ashumayelayo, kodwa No, Bishop, angicacise. It was TH, udokotela uBaloyi, yena obelapho esetshenziswa uNkulunkulu. Yes, leya ndoda obengashumayela ngesikhathi, he was just reading the Bible. Ngibonile iBhayibheli liphila. Oh, like asithi thina, when the word becomes flesh. Yeah, ngibonile iBhayibheli liphila, ngibonile uMoya oNgcwele esebenzisa, besebenzisana together neBhayibheli. Ngaleso sikhathi ingane befike imukela uJesu, then zigcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele, ziye kwezinye zigumulana iziphandla, zigumulana amahuli la, zibekana izandla zona, angekho umuntu oyishilo leyo. Thank you. Awu, yilo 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 leli kuthiwa nguNtabadilika lelo. Yilona kuthiwa Ntabadilika. Sekuthiwa lelo. Yes, ya, kungashongo umuntu, ya, kungashongo umuntu. Lento ibabamba abantwana bethandaze kuze kushaye abo 5:30, kungafundwa. Lo ophethe ikhamera waba namandla amangcele, okhuluma yini for 11 days, 11, not speaking Zulu or English. He had to type. Definitely. Yabona, abhale phansi esend text ukuze Yes, we have seen. ukwazi. Yes, we have seen that ingane izalwa abahedeni, abantu abangakholwa, zikhotha ama scriptures esambulweni, exactly verse and what what what, bephushwa uMoya oNgcwele. Elabaside. Lightly ingane, lo mfana una 12 years. At 12 years old uke waxoxa uDaniel nesambulo. By revelation wabona amahashi, ihashe elimhlophe, ihashe elibomvu, ihashe elimnyama. Wabona owesifazane ohlezi phezu kwamanzi amaningi, kwakhulunywa. Mina angikhulumi insambatheka, ngikhuluma somebody you can touch and say there is no way that child could understand Daniel nesambulo, into exaka abafundisi. Exactly, baba. But by the revelation of the Spirit, people can understand scriptures, and that's how we can testify ukuthi indeed umoya kusomoya oNgcwele. Yeah, kuyasebenzisana. Ingakho First John chapter 4 athi hlolani omoya ukuthi bangabakabani, umoya memphika uJesu akusiyi. Because when you give the word, when somebody who's not educated or learned in scriptures, angisho esikoleni, who's not learned in scriptures or in the word of God, and can understand, can speak the word, yabona, then we know that it's by the Spirit of God. My mom never went to school. Umama? My mom, ongizalayo. Yeah, usisi, yeah. She could only write her name and sign. The only book that she could read is the Bible. The Bible. Yeah. So Bishop, umuntu ibonile lento ukuthi iyaphila. Since ngishintshile mina, ngiqale lapha eGreenville, eLimpopo, ngihamba ngingena nje kuzo zonke Thabazimbi, phezulu le Messina, ngimbone yena uMoya oNgcwele. Mawuzomnika i-chance, respect, wazi ukuthi is God himself. Hey man, ngibone kuphuma amahlule kubantu besifazane, ngibona begijima emuva, begubuzelana, beqaqa zona izinto zezi-cover, kungekho umuntu osondele eduze, ngibona imhlola. Engekho umuntu obathi No, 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 siyabuka sonke. Nami sengihlehlile, ngiyabuka, ngoba wangifundisa lo. Nami sengihlehlile, ngiyabuka enza izinto la. Mina as umpostoli wase Faith Mission bengiwadeny ama satanist, ngithi lento asiyazi, akaze bayenze ongidi, akaze bayenze obhengu lento yama satanist. Kodwa kuthe mangidedela uMoya oNgcwele, kwawuyena owabambayo, balale balale kuze kuphunywe inkonzo, bengavuki. Mawuthi uyamvusa umuntu, siyasho ukuthi bekwenzekani. Awu, kanti ikhona lento, yabo. Angazi, Bishop, noma ngiyangizwa nabalalela, angazi mangizwakala. So yeah, so uMoya oNgcwele kungenze ngambona ukuthi kahle kahle umsebenzi wenza perfect uma enganikwa i-chance, madoda kaNkulunkulu, siyabona. I respect, athenjwe. Athenjwe ngempela. And into efike la zangitshena khona, uthi lalelani, lalela, lamadoda alapha eBhayibhelini abengazi ukuthi abhala iBhayibheli, abephushwa yimina nani. Khona izinto engifuna ukuzenza ngani kulesi sikhathi. Bishop, ngizwakala kahle man? Mina kwaba sengathi nginenkani futhi ngiyayitshena uma ngitshena abazalwane ukuthi those years ngithi I'm an apostle exactly as Paul, because it is by the Spirit, with the measure of that Spirit, he was, I am. There is no way that you can be less or more. Because lithi izwi lenkosi ngaye yena lo moya abanye wabenza baba bapostoli, baba bavangeli, baba belusi, baba baprofeti, ngaye yena lo moya. So this Spirit, Moya Ngcwele, will not give you a gift noma i-office half. Yakunika full. He will give you full, and ufull wakhona ufull from the days of Jesus Christ. That's all Jesus, uJesu ukuthi ku chapter 3 kuJohn athi uma nikholwa yimi, le misebenzi engiyenzayo niyayenza. Nemkhulu. Nemkhulu kunale engiyenzileyo. Because we are filled with the Spirit. I want you to pray for umlalelo silalela. I want you to take your time, take your minute, introduce him, uMoya Ngcwele, uNkulunkulu Moya Ngcwele. And mina I believe, mina ngibona amehlo evuleka through icamera, sekufika umuntu esefakazi eredweni. I've people I've shared and abantu bagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Nawe kwiNguna FM, we have done the same thing. People, they baptized by the Spirit. Angazi kukuwena noMoya Ngcwele ngoba nixoxa kancane nina nobabili, niyangidlula. No, asikudluli, asikudluli ba, asikudluli. No, I'm joking. I'm It's just an I'm just being me. Yeah, it's just, yeah, ngiyakuzwa. It's just bishop bishop ukulokhuza uku But I, on a serious note, angazi, how can you do and what do you do? Let these people not miss out. This 3 minute, this 5 minute, or this 1 minute. Can you just, is it possible to activate people? Yeah, kungenzeka futhi kuyenzeka khona manje. Thank you. Yes, lo dinga omdingayo, akukho sigubhu esisiphethe la esiswini sami. Lo moya ukho la. Thank you, Lord. Kodwa ulapha yana, lapha yana, lapha naseduze kwakho la ukhona, mlaleli. Thank you, Jesus. Iseduze kwakho le ndoda. Thank you, Holy Spirit. Ibhekile, kodwa ngeke iziyenze lutho nawe uma ungamemukelile uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi kuwe. Wonderful. Bengifisa, mlaleli, ukuthi engathi ungaqala kuJesu, umvumo ukuthi uJesu uyinkosi, then bese uba ready, wazi ukuthi as from now, uma usumukela uJesu, as from now, Yes, Lord. mawukuthi unehunger, umlambela uMoya Ingcwele, ungathandazi vele, isipho sakho uJesu sishiye naye. My God. Don't struggle, akudingi ukuthi uzuyozila ukudla. My God. Relaxa nje, mtshene ukuthi ngiyakuthanda, ngiyakudinga, Moya Ingcwele. Ngizothi mangiqeda ukuthandaza, khona into ozoyizwa yenzeka kuwe. Satha moya. Uzozwa ulimi lwakho lubanjwa, uzozwa engathi kushwaqwa inwele, engathi udlula endaweni okunesipoki kuyo. My God. Ngisazovala amehlo ngithandaze. Thank you, Jesus. Uma uzwa ukuthi thandaza eduze kombhede wakho kumbe emgwaqweni, uma uzwa ukuthi paka imoto eceleni uthandaze, myekele, ufuna ukurespectwa. Mayethi yenza, yenza ngaleso sikhathi. Ngesikhathi wenza kanjalo, umnika i-chance yokuthi abe activated My within you. Asivala amehlo. Baba, siyabonga. Thank you, Jesus. Moya Ingcwele, naba ababuki angibaboni, uyababona wena. Sethembisana, sithandwa sami, sethembisana, Nkosi uJesu. Thank you, Father. Sethembisana, Baba, Thank you, Jesus. ukuthi usiphe isithembiso, siyohlala nathi, sisize, siyohamba nathi, selekelele. Thank you, Jesus. Nangu yalo yambuki uyakudinga, Moya Ingcwele. Thank you, Father. Nangu yalowaya uyakudinga ngegama likaJesu. Spirit of God. Nalowaya uyakudinga ngegama likaJesu. Ungamedluli njenganami ungangidlulanga. Basamengele, brother. Ngegama lenkosi uJesu, ungamyekeli nalowaya Barazi. ozingabazayo, mprovela ukuthi uNkulunkulu. Siyabonga, Moya Ingcwele, ukuthi uyabenzela Thank you. Holy namhlanje ngegama likaJesu, amen. Amen. Wamukela uJesu by faith. Wamukela iziphiwo zikamoya by faith. Wamukela ukuphiliswa enyameni by faith. Wamukeliswa ukuphola enhlizweni by faith. Yonke lento siyamukela ngokukholwa. Thank you. Remember, anything that is done without faith is sin. So right now, keep on talking to him njengomuntu. Mina ke nginendaba yami, ungayibona lapha ku YouTube kuma video ami amadala, the another one of the same kind. Uma ngikhuluma ngoMoya oNgcwele, ngakhuluma kuphela inyanga, zithi is another one of the same kind. And then kukhona amaphathi bishop awathintile njengesivuvu. UMoya oNgcwele uyazwakala, bazalwane, njengomsindo. Uyakwazi ukuzwakala njengomsindo, njengelanga on the day of Pentecost. Uyazwakala njengokuzamazama komhlaba, uyazwakala njengomlilo, uyazwakala njengesiphepho, kanti akasikhona konke lokho. Wabonakala eJordana ehla njengejuba, kanti futhi akasilona Silona ijuba, ya. Ungumuntu, unguNkulunkulu uqobo lwakhe. So we bless the Lord for you. Comment, send us questions. Ngabe uhlangana nathi ku TikTok or what or Facebook or on YouTube, and then do that. Send us comments, send us questions. We would love to engage with you. Le ndaba isaqhubeka, indaba yomuntu noMoya oNgcwele. So you will meet us on these platforms. May the Lord God of heaven bless you. Keep on testifying. Batshene nabanye, "Sengimamukelile uMoya oNgcwele. Ngishilo ngomlomo, ngikholiwe ngenhliziyo," according to Romans chapter 10. Ngikholiwe ngenhliziyo, ngavuma ngomlomo. It is done. Shalom. Amen. Siyabonga.